Siphinde sabuya futhi nalo nje udaba lamaphupho igama uPastor Ningi sibheka la uthulano Thulani Emmanuel uthi Pastor ngiphuphe ngidlala ke kodwa engathi ngidlalela iChiefs ngaze ngashaya igoli ngabe kuchazana sikhulumile ngebhola enobebuza la sibuze ubuza lo mbuzo lo ubuza la siphendule khona nje ukuthi uma udlala ibhola kusho ukuthini sichazile ukuthi uma udlala ibhola kusho ukuthini uma ushaya amagoli kusho ukuthini kodwa usho ukuthi akakuqondanga lokho so sesenza separately ukuthi nje uma ushaya amagoli ngoba mhlawumbe ubefuna lokho but asiphendule la ekutheni uma udlala ibhola into ukudlala ibhola ungaphupha udlalela amaZulu FC ungaphupha udlalela iKaizer Chiefs ungaphupha udlalela iManchester United into yokwenza lokho ukuthi iyiphi team oyilandelayo yabo oyazi kakhulu nesematheni ngalezo nsuku uma uthi umlandeli weChiefs it's unlikely ukuthi ungaphupha udlalela amaZulu mawuphupha uma umlandeli wamaZulu kukancane ungaphupha umlandeli weMamelodi Sundowns udlalela iMamelodi Sundowns yabona so amathuba okuphupha i-team oyithandayo maningi yabona ingakho singeke sichaze ukuthi maphupha udlala iManchester United kusho ukuthini maphupha udlala i-team ethile kusho ukuthini ngeke sichaze lokho ngoba akuna meaning kodwa kunemeaning ukuthi udlala kanjani ngesikhathi udlala yabona so isizosho ukuthi maphupha udlala ibhola kuwuphawu oluhle kakhulu uma ushaya igoli ngoba lokho ukuthi uzokwazi ukuphumelela nokufeza mhlawumbe inhlelo zakho ozibekele zona ngokwenza mhlawumbe into oyithandayo. Number 2 sengathi sinimupha udlala ibhola kupholisha kakhulu uma ushaya igoli olingasho ukuthi uzokwenza kahle uzonqoba noma uzophumelela ngemva kokusebenza kwakho ngokuzimisela emkhakheni wakho. 3 uma udlala ibhola futhi singathatha njengopholisha kakhulu uma ushaya igoli olingabe lisho nje impumelelo nokunqoba okuzokulethela umvuzo omuhle futhi ozokwenza ujabule uphinde uyiqhenye kakhulu ngawe yabo sivale ngawo futhi ukuthi umphula ibhola uphawu luhle kakhulu umushaya igoli olungasho ukuthi sokuzoba nethuba elinqayisi vele lokuqala mhlawumbe umklamo noma lokuqala ibhizinisi elibalulekile futhi elizophumelela ngokuzikhandla kwakho. So into ebalekile uma udlala ibhola ukuthi uyawina uyawashaya namagoli ukuthi udlala iManchester United uma ungawashaya amagoli akusuphawu luhle lolo noma ungadlalela iReal Madrid uma ungawushaya nje amagoli udlala nje ugeja uphawu lobulolo ngoba what is paramount here ukuthi uyawashaya namagoli yabona umudlalo so siyabonga kakhulu ke ngenza ukuthi uNkulunkulu kanilonde uNkulunkulu kanibusise.